Manje kwenzakaleni ngalezi kapa yini bangabuzela? Hayi, bagcine bangangabuzela. Le mfundisi le ugcine yabashaya. Oh, baratuwa baka. Modimo in the beginning, Modimo na zara re rataneng kaofela. Vele ke lena ka jenele ke tlo di nyadisa ne. You may kiss the bride. Hallelujah, amen. No wena wetsalang ka wena? Fethu ke nna le ke morutile ka jenele ke tlo di nyadisa. So, suna nama. Bona umntwana usitsita bani wena? Ke ema mpele man. Bontshola le tlo man. Suna nama. Wena mfana o shapela ya ngwana sa. Unestroyela wena. Kujweli wena. Ke utsita bani? Hayi wena. Unshebile wena. Yo. Uphelele ngatila mampela. Mali yashisa. Ngathi bangishaya ngempama man. Hayi manguphi lana? Man. Hawu, nguphi la? Hawu. Switch. Ngalo. Angixoxele ndoda. Kifikile njani? Alisa uyafana wabi. Wena babi. Yamona sengishisile le ntwana no. Wenzayela. Angithi yabona ngithi angazivele ngigcina isipane yabo. Isipane lesikuthi man of God. Yabo? Ui. Man of God. Ngiyashadisa. Mangifika ngibona ublome nomtshini ngothi hello badini. Ngiyalahatisa kanje lena. Nizothi niyothandana official. Last week ngashadisa ezinye intwana ezibhala. Ngoshadisa kanje angangithathani noshaya. Kanti ningi yabo singitshela amasimba ngasithuka ku-YouTube. Mayifanda abayithi ngishadisa ezinye zangithuka mother. Strong. Maye ngasibuza ngifike njani la yazi mara nawe ndoda yazi udinga ama bodyguard enjengayo yabo wena yabo ekhona ukula yabo Uyazi ungitshela wena. Mame maye bodyguard ukholisa 10 million ntona yami 10 million Awungayisho man. Okay maye yabo eshaka nayo yabo ise ku Bragod yabo maye angina ku Bragod yayithola Bragod Maye manje ngicela njani ba umfundisi? Angithi yakukhumbula abantwana ungibiza ngo-Frank. Maye ngenzani ngashintsha igama lami ngababhadisha bona bangigezise ebavini yabo maphuma. Maye ngu-man of God my man of God bra Jesus hallelujah amen. Yo hayi God. Yes maye ngifuna ukuthi ube bodyguard lana yabo. And umholo uthola 100 rand every day. Okay. Maye uyavuka. Yeah. Bona wena njalo ngakusakaza. Hayi ndoda man of God trust uBragod yabo wena mani Okay fine awuba nokushaya abangishayile ezinye khona le bathi maniga sticks bathi bathi kunalenye eshaya isipoko impama wa Isipoko baba isipoko awazi iskopo ilethathela mengathi sekho Mangenza lima sakho mpana. Makuyenza isilima Brian. Leya yangithathela nami yabona ngisho ngibolekele intwana yabo. Manje ngithi mina iyavela yathi pha. Ya wena son ngathi ngathi yo mina. Ngathi yo ufuna nangibuza ukuthi ngisubscribe. Ngamtshela ukuthi dala khotman lami. Athi ngabona manje ngidla phansi qhubeka uculo. Manje ngicula ngithukile yabo. Manje sengithukile sengifuna nokuzikakela la jo. Maye ngifuna ukuthi uyi-bodyguard lami yabo. Uyangisala? Man. Bodyguard. Man. Ngisesitulweni sakhe. Ngingizwa hayi. Eish. Thini ngiyaphatha ngakangibambi. So Khotman, ufethu uhlela ngapha ufuna Tree of Life. Uyaphela? Hayi Khotman angibe. Yazi. Woza. Shalpas. Hayi Khotman. Usakhona? Khotman ngifuna ukubaya.
Wala, frupa. Relax. Misenkhohlwe neBhayibheli. Yeah, maye sambe soshadisa ndoda. Sam. Sikhiwe ndodo. Mana. Sam. Usakhuluma? Oh. Ah. Gijima boy, gijima. Sheikh man, sicela ukuthi yamazi ufet ufuna i-tree of life. Uyapheka? Yeah, ngiyabheka ufuna i-tree of life. Yazini. Uza. Hlala phansi. Uzobayisa wena. Uphetheni lapho? Ngithi mali. Letho. Oh. Bese. Hlala phansi. Uyakhala? Uyakhala? Hamba.